Mina lento lena ingiphatha kabuhlungu yokuthi umalume yena uyaphika kuze kuzoba yimanje. Yebo, umalume oGugu kufanele aphume ejele. Yewe, usedonsile kakhulu lo mnyaka le aseyidonsile. Kodwa umalume oGugu mina bengikufisa naye ukuthi mangabe eyizwa lento, imina uNonhle ngikhona ngiyaphila. Iqiniso lakhe ngicela livume. Kungaze kulimala abanye abantu abasemaceleni babekade bengahlangene. Sasinaye la sesilala khona, sasinaye sobabili, omunye wayekade engekho. Mina lento le yangihlukumeza kakhulu la emphakathini, ngethukwa, ngithukwa yiy'ngane. Iy'ngane zize zilinganise, ezinye zithi zona zinamehlo awu-3, awu-2 lawa ababuka ngawo, elinye lingaphansi enkomeni. Ngoku mina ngizazi kahle ukuthi mina ngenzeka lonto. Ngithukwa le mphakathini kuthiwa mina ngabophisa uGugu. Into ayisho njalo ithi mina ngabophisa uGugu, angizange ngize ngidlwengulwe mina. Abanye bathi mina ngadlwengula, abanye bathi ngiqamba amanga, njengoba kushiwo namanje ukuthi wayamanga. Umalume oGugu kusho yena uzilwele lakhe isayidi. Yebo, umalume oGugu angiphiki, umalume oGugu wayekholwa. Waqala wangenisa ePostoli, waphuma ePostoli wahamba eZiyoni, waphuma eZiyoni wangena eWiseli. Ngoba mangabe ngingaphazami wazi waboshwa esonta khona eWiseli. So umalume oGugu ntambama wayengithatha ahamba ayolala nami embhedeni wakhe. Ngangilala naye nje ubusuku bonke. Umalume oGugu-ke lento akazange azayenze kumina kube kanye, wayenza kaningi. Engifaka into yakhe yokuchama ngaphambili nangemuva. Eyi bandla sisi, angifuni uqamba amanga, ngifunde esinye isifundo ukuthi uma usukumela ingane eyintombazane wahamba waye emaphoyiseni, kuyaphoqa ukuthi yiya ngoba isikubuhlungu inhliziyo yakho, kodwa ekugcineni wena oba umuntu omubi. Zikhona ingane la ekhaya zamantombazane ezikhulayo, enye ina-8 years, enye ina-9, ezabafowethu, kodwa ama ingafiki ithi, "Anti, nangu umuntu la ngaphandle udlala ngami." Eyi, angiboni sisi ngisangakwazi ukuyikhuluma, ngeke ngisakwazi nje ukuyikhuluma, senguthula nje ngize ngife kuze ngigweme ini umphakathi nokukhuluma nabantu.